Joseph. Vuka umsebenzi. Joseph. Vuka man. Umsebenzi mfundi vuka. Vuka umsebenzi. Oh, scheiße. Bani! Bani Joyce! Bani Joyce, man chong, Bani Joyce. Ja, man. Oh. Bani Joyce. Oh. Bani Joyce. Andazi, kandiyazi. Wena. Bani Joyce, Bani Joyce, Bani Joyce. Bani Joyce. Bani Joyce. Umsazogcina sithi nje hayi izwe test nje kodwa Khavuke emsebenzini ke zamfumana apho ngicela bangubani uJoyce. Wasuvutha maleyo ngaba ngathi manje Awundazi yazi. Into masemaXhoseni uyawundazi ne? Awundazi. Yangiqhela wena. Yangiqhela. Ngicela ngathi ngosiye emsebenzi nje ubunqolile nje. Ya umsebenzi wathi Uve ntoni? Vuka uye emsebenzini, vuka uye emsebenzini. Hamba emsebenzini. Hamba emsebenzini. Hamba. Adiba umzulu. You are late. Came here looking for you. You're in trouble. Umtshela uNdlovu lo ukuthi Awusalanga xoshwa wena. So Mr. Ndlovu. Ongixoshela. You're not earning anything. Look at you. Imoto zami intshontshiwe, imoto yami intshontshiwe. You have everything, but look at you. How you are now. Afuna ngo-Island, right now ufuna ukuthi Germany. Sosebenza mina. Awuhambe ayena, tshela umfazi endlini. So you call me. Uzaka izandla nje, liphi ikhofi lami lemnyama? Ngithe ngicela strong black coffee. Oh, ngisonani. Okay. Sure. Your website. I was thinking it. I'm not. What's a good time? Oh, my, sell yourself. On this office, overnight. Right now.
Alert. Ach, man, yes. Seja. Seja. Give me more, poo.